Likhethe ngobuchule igumkedlela lenkosi enkulu uBombela Sitimela samaMpondo baba mkhulu phakade amen. Impela akukho ukuphumula lapha kwaZulu njengoba igumkedlela selizibale zonke izimpi ezenzeka ngaso lesi sikhashana kubusa nje Ucetshwayo. Esize zafika eshumini ngayo phela lempi yokuhlaselwa kwabo. Behlaselwa uZibhebhu ngawo phela umhla ka-21 Julayi 1883. Lo Julayi futhi uyaphinda ngoba phela ngesikhathi kufika wona amangisi ehlasela isigodlo saSondini esishisa ngomhla ka-4 Julayi 1879. Ilapho inkosi uCetshwayo yaphuma khona bayishushumbisa yaze yayongena ehlathini laseNgobe. Nangawo lo mhla ka-21 Julayi 1883 njengoba uZibhebhu esefikile nezakhe ezobhubhisa ezocoboshisa khona lapha kwaZulu. Ugwazankukhu, ugwazankomo, ugwazangane, ugwazagogo, ugwazamama njengoba kwagcine kufe bona phela noNdlunkulu baso isilo abathathu kanye nabantwana bakhe uCetshwayo. Uyaqoba uyavungula ugijima ngehhashi uZibhebhu. Usecoboshise zonke izikhulu ezazikhona phela zizokotha inkosi. Phela uCetshwayo akazange aqoqe inqwaba yamabutho ukuthi aweze azohlala lapha eNdlunkulu ngenxa yesifungo ayesenzile kuwo phela amangisi uQueen. Ngoba inhloso enkulu yawo amangisi njengoba eze ambuyisa lapha njena, asame kuyo leya mithetho ebikade iqhamukile ngawo umlomo kaSir Bertie Frere, owayengumbusi omkhulu esebenzela yona phela iBritain, owayeshilo ukuthi akuvalwe amabutho ukuze amangisi azobusa ngokukhululeka ngoba manje ayesaba uma ebona lamabutho kaCetshwayo. Ngoba phela amangisi ayefuna nokuzofaka izimishini khona lapha kwaZulu ukuze kuzofa onke amasiko esizwe sakwaZulu. Abantu bonke bakholwe bakwaZulu ukuze abelungu bezozitapela ngokuthula umnotho. Betshele abantu ukuthi owabo umbuso usezulwini. Manje zonke lezi zinto uCetshwayo wayezinqaba. Yingakho abelungu abaningi babeyingxenye yokubulawa kombuso wakwaZulu bezonda kakhulu uCetshwayo babengabefundisi njengoba sikhulumile ngayo umfundisi waseMelika lona oqhamuke nesibhamu siwumshini ozishintshayo othe nakanjani uZulu ngeke enqamule kulesi sibhamu. Kanye naye uMatsonga noGqelebane okuyibona abaqhatha impi yaseNdonda kusuka beqhatha phela uCetshwayo noMbuyazi. Babethanda kakhulu uMbuyazi ngoba babebona sengathi intando yabo izokwenzeka uma kubusa uMbuyazi. Kodwa uCetshwayo babengafune nakumbona ngoba babebona ukuthi uyinkosi eqinile futhi enenkani engeke ivume ukusuka emasikweni obabamkhulu bayo. Phela kuze kube namhlanje amangisi awayekile ukungenelela ezindabeni zobukhosi kusukela ngaso lesa sikhathi sasemandulo ngoba phela isizwe sifike siqhamuke nenkosi yaso bese eqhamuka yena umlungu abuze ukuthi akekho yini okhalazayo noma obangayo. Uma evela okuyena ohawukela lesi sihlalo sobukhosi kube sekuthiwa lithathe udaba luyiswe enkantolo. Leyo nkantolo enemithetho yaseRome, lokho phela kuthiwa i-Roman Dutch Law. Leyo Roman Dutch Law engahlanganisi lutho namasiko akwaZulu nemithetho yakhona evuna kakhulu imithetho yakhona emangisini. Kuyenzeka ibe nenhlanhla inkubabulonga isuke ihalela sona isihlalo sobukhosi iwine kuyo le nkantolo. Iwiniswa yiko phela ukukokotela izincwadi nobufakazi obungekho bokuzaleka okude okungasile okuyimlanjwana ebhedayo. Kodwa imbangelo enkulu yokuthi inkubabulongo lena ize iwine isihlalo ivamile ukuthi isebenzise wona phela amangisi lawa ukuthi izothembeka kuwo, izohola isizwe ngendlela esifuna ngayo ingisi. Phela lelo ngisi esuke ikhuluma nalo iyo ipolitiki lena esebenzela wona phela amangisi okuyiyona esaphatha zonke izindaba zobukhosi. Uma wena ungekho ngaphansi kwaleli qembu elibusayo kanti ufanele ukuba yinkosi iyokucindezela leli qembu
likulwise nayo yonke indlela lihambisane nale mbangi yakho eyinkubabuhlongo eqhamuka nomlando ongasile ukuthi iyona efanele ihlale esihlalweni sobukhosi. Phela lichazele Gumgedlela ukuthi leli qembu leli elamangisi njengoba kade lichaza ngawo amadube esandlwana. Lo mthetho elisasebenza ngawo umthetho vele osetshenziswa uyena uSomtsewu ukuthi wayefike ethathe laba bantu abazimbangi zakhona ebukhosini nalaba abanye akade kungabamabamba bukhosi ukuthi ewalwele ukuthi agcine ehlale esihlanu sobukhosi ukuze ewasebenzele. Uma usowuvumelane nawo Somtsewu uzosebenzela yena phela kukho okunye uzosebenzela amangisi. Njengoba naye uZibhebhu engene kulo lolu gibelo ukuthi egcine sengena kuwo amadube esandlwana ngenxa yokuhawukela isihlalo kanye nezindawo phela amangisi ayelokhu eqhubeke njalo ezikamela abantu ekama lona izwe lakwaZulu. Nayo inkosi uHlobi kaMothamolefe isizihlomulele uDedangendlale wendawo laphayana kwelasenquthi indawo phela bekuyindawo kaSihayo Ngobese. Inkosi yamabomvu uHomoyi isizihlomulele. Inkosi uGcagca kaFabase Dlomo isizihlomulele. Inkosi uNondise Lithuli isizihlomulele. Inkosi uBalungeni Mthembu isizihlomulele. Inkosi uZwangendaba Gcele isizihlomulele. Inkosi yaseMachunini nayo isizihlomulele kanye namanye amakhosi amaningi ayeziklebhulela umhlaba kusukela ngesikhathi inkosi isathunjiwe iboshiwe lena eSt Helena babeziklebhulela lapho-ke lo mhlaba wakwaZulu. Inkosi uCetshwayo ubuya nje nasekusele isiqeshana sendawo okuthiwa funeke ibuse kuso njengoba nayo uZibhebhu lona esefuna ukuyibangisa khona lapho njengoba esefike wazoqotha imbokodo nesisekela khona phela lapha esigodlweni sayo inkosi. Sikhuluma kumanje njena zengingqane abantu khona lapha ebusuku okungenalo ngisho unyezi. Useqobe wavungula uZibhebhu nabaya abanye beshushumbisa phela yona inkosi bayiphikisa kulo futhi leli yahlathi eke yacasha kulo ekuqaleni. Kuyilapho yathi sabhace kulo leli hlathi kanti kukhona okunye okumsheshelengwana kuyibonile kwathi ngadla kwakhuza ishi kwaze kwaphumelela impela kwayigwaza inkosi ethangini. Phela laba babegade yona inkosi babephunga lawa amanye amabutho ayephansi phezulu eyifuna lana inkosi ngejosi. Kwathi kungakayiphindi inxeba lesibili inkosi yavele yakuthimisela ngamathe yathi yangigwaza insha. Kwavele kwawa ngaleso sikhathi lokho kuyimsheshelengwana kwafela khona lapho. Akuzange kube nelilodwa inxeba nje kwabulawa ngamathe enkosi. Phela inkosi kwakuwumuntu wayemkhulu kakhulu egcotshiwe bekwe uye phela uNkulunkulu, hhayi amakhosi abekwa yipolitiki. Njengoba sichazile ngesikhathi beyithumbile inkosi lena phela ize yahamba yawufika lena eLondon kuye uQueen lapho ebihleli khona namabhubesi obekuthiwa awayihle. Phela inkosi yangempela ayilokothwa nalibhubesi. Yathwala nzima kanjalo inkosi uCetshwayo khona lapha ehlathini inenxeba khona. Bazama njalo ukuyigqiqa inkosi kulo leli hlathi. Ayisathembi muntu njengoba manje siyihlaselwa ngumfowabo ngoba nawo futhi amangisi lawa ayivumele ukuthi ibuye lapha kayiwethembi. Bayigqiqa njalo inkosi yaze yahamba yaze yofikenyela ehlathini laseNkandla lapha bagcine beyithukuse khona ngoba babona ukuthi ehlathini laseNgome akuphephile kahle. Naye uZibhebhu angase agcine ebuyile wazofika kuleli hlathi laseNgome kungcono elaseNkandla ngoba liwuduka athole futhi liqhelile likude. Yahlukumezeka kanjalo-ke inkosi ihlukunyezwa umfowabo owayekade eyilekelela kakhulu kuzo izimpi kusukela esandlwana nakuyo impi yasendunda kusuka elwa ngokukhulu ukuthembeka lokhu umntwana uZibhebhu kodwa ngokuthengwa imali yamangisi phela le mali eyindawo athenjiswa yona kanye nesihlalo sobukhosi. Ingakho esenza kanje na ingisi lijulile ngomqondo ngoba liyakuthenga ebese ujikela abafuyi. Njengoba namhlanje ubona izwe lisenje na sithengwa ngemali. Liyaguqa lapho eGumgedlela Mzulu amafutha omkhovu uDwinto umlesoka phakade amen.